Ukuhlala ucindezela ukhona impilo yangempela. Akukhona nje ukuphila kuphela, kodwa ukuphila okunethezeka nokugcwala. Izindaba ezinhle ziyazi, ungawuthola lo mkhondo wothando olukhulu, umcebo ongatholwa ezincwadini ezingcwele. Abaningi bayadlula lamagama amangalisayo ngoba kubonakala sengathi kungokomoya kakhulu. Kodwa ngaphakathi kwalawo mazwi kukhona imfihlo yokuthola inhlanhla. Akukhulumi ngemali ngqo, kodwa ngezimiso ezakha ingqondo yakho, ilingise indlela yokuphila ecebile. Uma ungazilandeli lezi zimiso, uzokhokhela umthwalo, njengabantu abaningi abaphila ngokuncane. Ubuthebi boqobo buqala engqondweni ehlangene. Ingqondo ehlukaniswe iyaphila ekuthandabuzeni, phakathi kokukholwa nokungaqiniseki, phakathi kokwenza nokulindelwa kwemangaliso. Zingaki izikhathi ozithole ugibele leli qhaqhwa? Uphupha ngokuphila okuhle, kodwa uvalo luvela, kuthiwani uma kungalungi? Kuthiwani uma ngingaphumeleli? Uma ngingakwazi? Lokhu kuqabana kwangaphakathi kufana nokuqhuba imoto ngelinye unyawo kuphedi, elinye ebrekini. Awuqhubeki, futhi uma uqhubeka, uhambo lude, lubucayi futhi lugcwele ukukhungatheka. Ikusasa lakho linquma namuhla. Kuyiqiniso ukuthi ubuthebi abubhekile emalini, kodwa ekukholweni okungabonakali. Kukhona ukukholwa kukho konke okungabonakali, kodwa okukhona enhliziyweni. Nganginayo imisebenzi yasemibhedeni, nginemali ezinzile, isikhungo, nokuhleleka. Kodwa ngaphakathi, ngangizizwa ngifa ngansuku zonke. Ngabona ukuthi kukhona okukhulu okungilindile, kodwa ngangingenalwazi. Kwathi ngithola incwadi ethi Think and Grow Rich, ngaqonda ukuthi ngiyabona isimiso esishintsha impilo. Ngangingenamali, noma ubudlelwane, noma imfundo ephakeme. Kodwa nginqume ukukholwa kokungabonakali. Ngahlala ngithemba okungabonakali kunelokhu engikubonayo. Lokho kwanquma ukushiya iyunifomu yami yomlilo, ngavula ibhizinisi lami lokuhlanza. Isiphumo: ngonyaka wokuqala, ngathola imali engaphezu $100 ayizinkulungwane. Cabanga, indoda engenalwazi, engenamfundiso, kodwa enengqondo eqinile. Manje, cabanga ngezikhathi ongashiyele amathuba ngokufuna isiqiniseko. Zingaki izingcaphuno ozibekele eceleni ngoba uthi ngizolindelwa isikhathi esifanele. Kepha ngitshele, nini isikhathi esifanele esifike emnyango wakho? Izibalo zibonisa ukuthi abantu abangaphezu kwama-70 bahlala emisebenzini abangayithandi ngenxa yokwesaba ukuthatha amathuba. Bayathanda isiqiniseko sokungakhululeki okwaziwayo kunokungabaza kokuphila okugcwele. Yileyo ngqondo ehlukaniswe evala izigidi zabantu. IBhayibheli lifundisa ukuthi umuntu onengqondo emibili uhlala eguquguquka ezindleleni zakhe zonke. Akuyona nje inkondlo yasendulo. Yilokho okufanele ukuphila kwabantu abangaze baphile kamnandi. Uma ufuna ukuphumelela, kodwa uqhubeka uphinda amazwi athi imali ayilethi injabulo, lokhu akuyona yami, ulindele kanjani ingqondo yakho ukudala isikhala sobuthebi? Kufana nokuhlwanyela imbewu bese uyikhulula emhlabathini njalo lapho unemilingo. Yilokhu okubalulekile, uma ukholwa kokungabonakali, ingqondo yakho ifuna ubufakazi ezintweni ezibonakalayo. Isayensi ikuqamba lokhu ukuqonda okuqinisekisa. Uma ukholwa ukuthi awukwazi, uzothola izizathu zansuku zonke zokuqinisekisa lokho kukholwa. Kodwa uma ukholwa ukuthi usucebile, ngisho nezikhwama zakho zingenalutho, uzoqala ukubona amathuba ongakaze uwabone. Umehluko ukhona kulokho okukhethayo ukukondla. Isibonelo esivelele yiWalt Disney. Ngaphambi kokudala umbuso esiwaziyo, wakhishwa emsebenzini ngoba engenalo ubuchule. Uma ekholelwe kuphela ekubonakalayo, wayengayeka. Kodwa wakhetha ukukholwa kokungabonakali, iphaki lokuzijabulisa akukho muntu owayengacabanga ngalo. Namuhla, izigidigidi zabantu zithinteka yileyo mbono evela engqondweni egxile. Inselele engiyinikeza ilula, kodwa ishintsha impilo. Izinsuku eziyisikhombisa, khetha umbono, iphupho, noma yini ebonakala kude. Bhala njengoba sekwenzekile. Funda phezulu ekuseni nakusihlwa. Kepha yilokhu okubalulekile, ungavumeli ingqondo yakho iphikise kanjani. Vele umemezele, vele ukholwe.
ngoba okungabonakali kuqala okubonakalayo. Lokhu uma kwenziwa ngobuqotho kuzoshintsha umbono wakho ngokwakho nomhlaba. Ubuthebi bukhula lapho unquma ukuyeka ukukhathazeka phakathi kokukholwa nokungabaza. Uma ukhetha ukukholwa kuqala, izulu liyakuhlanganisela ukuletha okunye. Ingqondo egxile iyisisekelo sempilo ecebile. Ngoba labo abakholwa kuphela kokubona, abasoze babona ngaphezu kwalokho abanawo. Inhlekelele enkulu yempilo akuyona ukufa, kodwa ukuphila ngaphandle kombono. Ngaphandle komfanekiso oqondile wesikhathi esizayo, uba yisigqila sezimo. Ubone kanjani ukuthi abaningi basebenza kuphela ukuze bakhokhele izikweletu? Bavuka ekuseni, babhekane nezimoto, bachitha usuku emisebenzini abangayithandi, babuya ekhaya bekhungathekile, futhi ekupheleni kwenyanga, imali iyaphela. Leli qhaqhwa liyaphindaphinda unyaka nonyaka, kuze kube sekupheleni kokuphila ngaphandle kokuphila ngempela. Ngaphandle kombono, ukuphila kuyaba ukuphila nje. IBhayibheli lithi, ngaphandle kombono, abantu bayaphela. Futhi lokhu akukhawulelwe kuphela endabeni yokomoya. Yiyona miyalo ebusa ingqondo yomuntu. Ngaphandle kombono ocacile, akukho sizathu sokuthuthuka, amandla okunqoba izinselele. Ubuchule bokwenza into entsha. Okuphambene nakho kuyiqiniso, uma umbono uvutha kakhulu, uba yiphunga, kungakhathaliseki izinselele. Ngangiphila lokhu ngokwami. Ngesikhathi ngishiya umsebenzi wami wezimoto, abaningi bacabanga ukuthi ngiyisithuthwane. Ngubani ohlala eshiya umsebenzi ozinzile ukuze athathe amathuba okungaziwa? Kodwa umbono wami wawudlula isiqiniseko sami. Ngibone ngokucacile ikusasa lokhululeko, ukulawula isikhathi sami kanye nemiphumela yami. Lokho kwanenza ngaba nesibindi sokuqala ibhizinisi lami lokuhlanza, ngisho engenalwazi. Okumangalisa ukuthi abaningi babona ingozi, mina ngangibona amathuba kuphela. Yilowo mfanekiso oqondile engqondweni yami owangiqinisa, futhi ngaphansi konyaka, umbono wami waba yiqiniso ngokuzuza kwami okuqala okukhulu. Inkinga ukuthi abaningi babona umbono njengento ehlwabusayo, ilungelo labantu abahlakaniphile noma abanobuciko. Kodwa akuyona iqiniso. Wonke umuntu angakwakha umbono. Umehluko ukuthi bambalwa abanikezela ukuchaza ngokucacile. Ucwaningo lukaHarvard lubonise ukuthi abafundi abayi-3 kuphela bachaza imigomo yabo ngokuningiliziwe. Labo bafundi abayi-3 bafinyelele, eminyakeni eminingi kamuva, imiphumela engaphezu kwabahlali abayi-97 ndawonye. Akuyona inhlanhla. Yisayensi. Ingqondo eqondiswa umbono ineqiniso, futhi iqiniso likhulu lilinganisela intuthuko. Kodwa kukhona ugibe, ukudideka kombono nesifiso esingenalutho. Ukufuna imali eyengeziwe, indlu enkulu noma imoto entsha akuyona umbono. Yisimo sokuntula. Umbono uyiqondo. Okuthinta nomusa wokuhlangenwe nakho okudlula ukuqoqwa nje kwempahla. uSteve Jobs akazange adale i-Apple ukuze acebe. Ufuna ukuhlukanisa ikhompyutha ezandleni zabantu bonke. Imali ifikile njengomphumela walowo mbono. Lona yilo mbhalo oguqula abantu abavamile babe ngabangavamile, ukusebenza ngenjongo, hayi ngemali. Mhlawumbe uzibuza, kuthiwani uma ngingakaze ngiwazi umbono wami? Ngingawuthola kanjani? Impendulo ilula, kodwa idinga isibindi. Zibuze, ngingenzani insuku zonke, ngisho engenamali? Yini engikhuthazayo nje uma ngicabanga? Lapho uthola impendulo, uzobe unombewu wombono wakho weqiniso. Ngiyakhumbula isikhathi lapho ngangikwelezelwe, ngifuna indlela yami. Izikhathi eziningi, ngangicabanga ukuthi ngiyavuma, ngiyamukele isikhathi sami. Kodwa njalo lapho ngivala amehlo, ngangibona impilo enye. Ngangizibona ngisesiteji, ngifundisa abantu, ngibabonisa ukuthi bangawaphula amasonto abo engqondo. Lowo mbono waba yinto engokoqobo kangangokuthi kwakungenakwenzeka ukumangala. Futhi yilowo owangikhuthaza, isinyathelo ngesinyathelo, kuze kube yilapho lowo mfanekiso wangaphakathi uba ngaphandle. Namuhla, uma ngibuke emuva, ngiyabona ukuthi ngaphandle kwalowo mbono, ngangizokhona emisebenzini embi kuze kube sekupheleni kokuphila.
Mhlawumbe ubuye uzwela lokhu, njengokungathi umphefumulo wakho ucela into enkulu. Uzothini ngalokhu? Uzoliyeka leli lizwi egameni lesiqiniseko noma ulizondle kuze likhule? Ukukhetha kuyakho. Ngifuna ukunikeza umsebenzi olula, ezinsukwini ezingamathithi ezilandelayo, njalo ekuseni lapho uvuka, nika imizuzu 10 uthule. Thatha incwadi bese uchaza usuku lwakho oluhle, kusukela ekuvukeni kuze kube sekuphumuleni. Chaza ngemininingwane, ukuthi ukhona phi, ukuphi, ukuthi wenzani, ukuthi uzizwa kanjani. Phinda nsuku zonke. Emavikini ambalwa, lowo mbono uzoqala ukuphila ngaphakathi kwakho. Ubuchopho bakho buyokuqonda ukuthi kungumyalo futhi luzoqala ukufuna izindlela zokuguqula lowo mfanekiso abe yiqiniso. Akukho ukuphila okuhle ngaphandle kokulungisa impilo yakho ngumbono oqondile. Labo abasebenza kuphela ngemali bayaphila, kepha labo abasebenza ngombono badala ifa. Ekugcineni, akuyona imali eyenza umehluko, kodwa indlela owasebenzise ngayo impilo yakho ukwenza into enkulu. Omunye wezitha ezinkulu zobucebi yikuqhathanisa. Uma uqhathanisa impilo yakho neyalomunye umuntu futhi uzizwe sengathi ushiyeke, uhlwanyela imbali yokuhlupheka. Zingaki izikhathi osekhona ugibele isikrini sefoni, ubona uhambo, izimoto, izindlu noma impumelelo yabanye, futhi ngaphakathi uzizwa sengathi awusoze ufika lapho. Lokhu kuvimba ubuchule bakho futhi kulimaza ukuzethemba kwakho. IBhayibheli lasele lixwayisa, ungalangazeleli okungowomuntu wakho. Akuyona nje imithetho yokuziphatha, iyimiyalo yobuthebi. Amandla achithwa ekuqhathaniseni nabanye angasetshenziswa ukwanda kokuba nakho. Ngikufundile lokhu ngendlela ebuhlungu. Lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza, ngithole unyaka ngaphezu kwalokho engangingakaze ngicabange ngokuphila. Kodwa esikhundleni sokuqonda ukwanda nokuthuthukisa indlela yami, ngiqale ukubuka lokho abanye abantu bebhizinisi abakwenzayo. Abanye babe nezimoto eziphezulu, abanye babebonisa izindlu. Lapho ngiqhathanisa kakhulu, ngaba nginomusa, njengokungathi intuthuko yami ayanele. Kwaba yilapho ngiqonda ukuthi lokho kwakudla amandla ami. Ngezikhathi ngiqhathanisa, nganciphisa inani lami. Kwathi ngiqonda ukuthi isifingo kwakungekhona ukufuna okwalabo abanye, kodwa ukwanda kokuba nakho. Buka eduze kwakho. Mhlawumbe awunayo indlu yamaphupho akho, kepha unamaphahla. Mhlawumbe awunayo imoto ebiza kakhulu, kepha unawo ukuthutha. Mhlawumbe awunalo ibhizinisi elifanele, kepha unawo umbono, ikhono, ithuba. Inganekwane yamakhono ibonisa lokhu. Indoda yanika abakhonzi abathathu imali, ngayinye yathola into ehlukile. Ababili bandise, omunye wabafihla. Yini oyenzile ngalokho okutholile? Ukuqhathanisa kuholela ekufinyeleleni, kepha ukwanda kuholela ekucebeni. Ucwaningo luka-University of Warwick, e-United Kingdom, lubonise ukuthi abantu abaqhathanisa njalo nabamelwane noma abantu basemsebenzini banamathuba aphansi okuthokoza, ngisho noma bezuza ngaphezu kwesilinganiso. Lokhu kusho ukuthi kungakhathaliseki ukuthi uzuza malini, uma uqhubeka uzilinganisa ngesilinganiso sabanye, awusoze uzizwa ucebile ngempela. Ubuthebi buyisimo sengqondo, akuyona umjaho wokubona ukuthi ubani ongenayo. Futhi nansi isibonelo sokuthi ukuhaha kubhubhisa kanjani impilo. uMichael Jackson, omunye wabahlabeleli abakhulu kunabo bonke, uqoqile ubuthebi nobukhulu abambalwa abalingana nabo. Kepha ukufuna kwakhe okungapheli ukufuna okuningi, isifiso sakhe esigula sokunqoba abanye kuphela, kodwa nokuzinqoba, kwamholela ekubeni nezikwelethu nakuphila kokunganeliseki okuqhubekayo. Wayenomhlaba olimini, kepha walahlekelwa ukuthula ngoba wayengazizwa eyanele. Lokhu kubonisa ukuthi kungakhathaliseki ukuthi unayo malini, uma ukuqhathanisa nokuhaha kubusa ingqondo yakho, ukuwohloka akuyimfihlo. Indlela yobuthebi idinga ukuzithiba ukususa ukubuka impilo yabanye nokuyigxila eyakho. Ngiyakhumbula isikhathi lapho, ngikwelezelwe, ngangibheka abamelwane ngezindlu ezinhle, izimoto ezintsha, futhi ngangizizwa ngihlale ngibuyele emuva. Kodwa, esikhundleni sokuzama, ngiqale ukuzibuza, ngingenzani namuhla ukuze ngenze okuncane engikunayo.
Kwaba yilapho, kancane kancane, izikweletu zaguqulwa zaba izinzuzo, futhi impilo ebonakala sengathi ayikwazi ukuba khona yaqala ukwakheka. Ngifuna ukukunselela into elula kodwa ishintsha impilo. Izinsuku eziyisikhombisa, njalo lapho uzizwa unenhliziyo noma uziqhathanisa nomunye umuntu, yima bese ubhala izinto ezintathu ongazenza ukuze uthuthukise impilo yakho ngezinto onazo. Kungaba ukufunda ikhono elisha, ukunakekela impilo, ukutshala imali ebuhlotsheni noma ukuhlela izimali zakho. Yenza lokhu njalo. Uzoqaphela ukuthi ngokuqaphela ukwanda kwalokho onakho, ukuqhathanisa kuzobuthakathaka futhi ubuthebi buzoqala ukwanda. Ukungafuni okwabanye akusho ukuhlala uthule, kodwa ukuguqula amandla akho kulokho okubalulekile, ukuguqula lokho okusezandleni zakho kulokho ofuna ukukubona esikhathini esizayo. Labo abaphila bebheka ngaphandle bayalahleka, kepha labo abagxile ekwandiseni lokho abanalo bavula indlela eya ebuthebini obude kakhulu kunalokho ukuqhathanisa okwakuzohlinzeka ngakho. Zingaki izikhathi osevele wabelane ngephupho lakho futhi wathola ukungakholwi, ukwenyanya noma ukuhleka? Lokhu kwenzeka ngoba lapho ubonisa umbono wakho kubantu abangaboni ngaphezu kwalokho okubonakalayo, unikeza imbewu ebalulekile emhlabathini owomile. IBhayibheli lithi unganikisi okungcwele ezinjaneni futhi ungaphonsa amapharele akho ezingulube. Akuyona isigwebo, kodwa iyisikhumbuzo sokukhuthaza lokho okuqala ukwakheka ngaphakathi kwakho. Amaphupho okuqala abuthakathaka, njengomlilo ongacinywa yiphufu yokungakholwa. Ngakho-ke, ukuthula kunamandla. Ngesikhathi nginquma ukushiya umsebenzi wami, ngangikwazi ukuthi uma ngibika lokhu, ngizozwa ukugxeka, iseluleko esesabekayo nobuwula. Phela, ngubani ohlala eshiya umsebenzi ozinzile ukuze avule ibhizinisi lokuhlanza engenalwazi? Kepha ngathi ngihlala ngithule. Akuyona ihlazo, kepha ngangazi ukuthi kufanele ngivikele lowo mali omncane. Yilolo thulu elo langinika amandla okuqhubeka, ngingavumeli ukungakholwi kwabanye kugcwalise ukukholwa kwami. Ngakolunye uhlangothi, kunezimo lapho singafanele sihlale ngithule, kodwa sithi vuma. Ukuvuma kunamandla. Izulu liphendula amazwi aphuma emlonyeni wethu, ngoba lokho esikuphinda njalo kuyakha ingqondo yethu futhi kuchaphazela izenzo zethu. Zingaki izikhathi osevele uzwe amazwi athi, ngingumlutha, imali ayinikezi, impilo ilukhuni. Lezi zitatimende zidala ubuhlwempu. Njengomphumela, izinqumo zakho kanye nokuziphatha kwakho kuqinisekisa leli qiniso. Ngikufundile ekuseni ukuthi umlomo uyithuluzi lokudala. Lapho ngifunda amandla engqondo, ngaqonda ukuthi ngidinga ukuhambisana nokukhuluma kwami nekusasa lami, hayi isikhathi sami samanje. Khona-ke, ngisho noma ngikwelezelwe, ngiqale ukuthi nginothando. Nginemali eningi. Imali igeleza ngokukhululeka ekuphileni kwami. Ekuqaleni, kwakubonakala sengathi kuyiqiniso. Ikhwama lami lalingenalutho, kodwa umlomo wami wawuvele umemezele ubuthebi. Ngokuhamba kwesikhathi, ingqondo yami yaqala ukukholwa lawo mazwi, futhi lokho kukholwa kwangikhuthaza ezenzweni ezadalile iqiniso elifiswayo. Kukhona idatha yesayensi eqinisekisa lokhu. Ucwaningo lwezobuchwepheshe lubonisa ukuthi ukusebenzisa amazwi okuqiniswa kuhlobisa indlela ubuchopho obusebenza ngayo ulwazi, luqinisa izixhumanisi zezinzwa ezisekela izenzo ezintsha. Ngamanye amazwi, uma uphinda iqiniso elifiswayo, ubuchopho buyamukela njengeqiniso futhi buqala ukwenza ngokuvumelana nalo. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abadlali bezemidlalo abaphezulu basebenzisa ama-mantras namazwi amandla ngaphambi komqhudelwano. Abaqeqeshi ubuchopho kuphela, kepha baqeqesha ingqondo ukuze banqobe. Isibonelo esikhuthazayo yiMuhammad Ali. Ngaphambi kokuba abe yinkosi yebhokisi yezwe, wayesho ukuthi ngingumkhulu. Abaningi babekhohlisa, abaningi babengakholwa, kodwa waqhubeka ephikisa, amazwi akhe aba yiqiniso. Akalindelanga ibhulukwe ukuze azibize ngokuthi yinkosi. Kwakuphambene, amazwi akhe amqeqesha kuze kube yilapho izwe liqaphela lokho ayekusho ngaye. Uma lokhu kusebenze kubantu abakhulu, kungani kungasebenzi kuwe? Inkinga ukuthi esikhundleni sokusebenzisa umlomo ukuze wakhe, abaningi basebenzisa ukuchitha.
Amazwi okuhlulwa, ukugxeka, ukungabaza. Bese bezibuza ukuthi kungani impilo ingashintshi. Iqiniso liwukuthi impilo iyisithombe samazwi owaqhubeka uwaqamba. Ngifuna ukunikeza into engashintsha indlela yakho. Khetha isigwebo esifushane, esicacile nesihle esimelela impilo ofuna ukuyiphila. Kungaba nginokhululeko ngokwezimali, noma nginempilo futhi ngigcwele amandla, noma nginamandla okudala ubuthebi. Izinsuku ezingama-20 one, phinda leli gama njalo ekuseni lapho uvuka futhi njalo ebusuku ngaphambi kokulala. Yenza lokhu ngezwi elikhulu, ngokuzethemba. Uzoqaphela ushintsho oluzinzile, hayi kuphela esimweni sakho sokuziveza, kepha nasezimweni zakho zansuku zonke. Ukuthula phambi kwabantu abangakholwa kuvikela iphupho lakho. Ukuvuma phambi kwakho nohlaka kuqinisa ukukholwa kwakho. Leli lungiselelo linamandla. Gcina lokho okudinga ukuvikelwa, memezela lokho okudinga ukudalwa, bese ubuka impilo yakho ishintsha. Ngoba lokho osikhuthaza ngokuhlala ngithule kukhula ngasese, futhi lokho okuqamba ngezwi elikhulu kuvela kwabo bonke. Kukhona isimiso esinamandla abambalwa abasisebenzisa ngokwazi, ukubonga ngaphambili. Akuwona nje ukubonga ngalokho okukhonayo, kepha ngalokho okusazayo, njengoba sekwenzekile. Lokhu kwenza insimu yamandla yokukholwa eyaqina kangangokuthi iduduza izimo ezidingekayo ukuze lokho okufiswayo kuvele. Uma ubonisa ukubonga ngaphambi kokuthola, ubonisa ukuzethemba okugcwele ukuthi izulu, uNkulunkulu noma ubuhlakani obuningi besesephendule isicelo sakho. Kufana nokusayina isivumelwano esingabonakali lapho ukukholwa kwakho kuyisiqinisekiso. Abantu abaningi bahamba ngokuvumelana nomphumela obonakalayo. Bathi, uma ngithola lowo msebenzi, ngiyobonga. Uma nginayo imali e-akhawuntini, ngiyobonga. Kodwa lokhu ukuphila ngokuvumelana nezincazelo zabantu, hayi ngokuvumelana nemvelo yokukholwa. Ukukholwa kusebenza ngendlela ehlukile. Kuqala ubonge, bese uthola. Uqala uhlwanyele, bese ubuka. Ukubonga ngaphambili kufana nokubheka imbali esemhlabathini, ukukholwa ukuthi, ngisho noma ungayiboni, isakhula. Mina ngiyikwazile lokhu ngezikhathi ezibalulekile. Kwakukhona isikhathi lapho ngangikwelezelwe, ngingazi ukuthi ngizokhokhela kanjani izikweletu zenyanga. Esikhundleni sokuzama, ngiqale ukuhamba endlini yami ngibonga ngezwi elikhulu, ngiyabonga, ngoba izimali zami sesilungile. Ngiyabonga, ngoba ukondliwa kusefikile. Ngiyabonga, ngoba impilo yami yezimali ilungile futhi igcwele. Ngangingenalo ubufakazi balokhu eqinisweni elibonakalayo, kodwa isimo sami sasinjengokungathi lokho sekwenzeke. Ukuthanda okukhulu, kwafika amathuba angalindelekile, afana nemvula emva kwesomiso eside. Lokhu kwangipha amandla, njengoba ngibona izinto ezingabonakali zivele ziqale ukubonakala. Le ndlela ayikapheli nje ezingqondweni, kodwa ibonakala nakwimimoya yethu. Uma uhlale ubonisa ukubonga, ingqondo yakho iyakuqonda njengokuthi usukuqedele leli thuba. Lokhu kuqeda ukukhathazeka, kuqeda ukungabaza, futhi kukwenze ukhululeke futhi ukulungele. Kukhona izifundo ezibonisa ukuthi ukubonga kukhipha idopamine neserotonin, okuyizinto ezisiza ukuthi sibe nempilo enhle futhi sikhuthazeke. Ngamanye amazwi, ukubonga kukwenza ukwazi ukuthatha izinqumo eziqondile futhi kudala amathuba amasha. Cabanga ngoWalt Disney. Ngaphambi kokuba akhe umbuso wakhe, wayehamba ezindaweni ezingenalutho, ebonisa ukubonga njengokungathi iphaki selimiswe. Wayebona, azizwe futhi abonge ngaphambi kokuba abe nemali, abasebenzi noma yini. Iphuthuma yini? Izwe lonke laba yingxenye yento ayeyicabange engqondweni yakhe. Ungayisebenzisa le ndlela empilweni yakho yonke. Uma ufuna impilo enhle, qala ukubonga nsuku zonke, uthi, ngiyabonga ngoba umzimba wami unamandla, uphilile futhi ugcwele amandla. Uma ufuna ingcebo, thola, ngiyabonga ngoba ingcebo isivele iza empilweni yami. Uma ufuna ubuhlobo obuhle, bonga uthi, ngiyabonga ngoba abantu abathembekile, abanothando nabangokoqobo basevele bengingxenye yendlela yami. Ukuphinda lezi zinto ngomzwelo wangempela kuhlanganisa izinto oziqondayo nento ofuna ukuyenza.
Kubalulekile ukuqaphela ukuthi ukubonga akuyona into yokuzikhohlisa. Awukhohlisi ukuthi unayo, kodwa ubonisa ukukholelwa kulokho okungakabonakali. Kuyindlela yokuzethemba ecindezela ukungabaza, futhi ukungabaza yilo oqeda amaphupho akho. Uma ubonga kusengaphambili, ukungabaza kuyawohloka, futhi amandla akho ayahlangana nokuqiniseka kokuthi isicelo sakho sesivele siphenduliwe. Yenza lo mkhuba nsuku zonke. Uma uvuka, vala amehlo akho okwesikhashana bese ucabanga ngalokho ofuna ukufeza. Ngemuva kwalokho, bonga ngokuzwakalayo njengokungathi sekwenzekile. Zizwe injabulo yokunqoba njengokungathi usekujabulela. Phinda ubuye ngaphambi kokulala, ukuze ingqondo yakho engaphansi iqonde lokhu njengoba iphumule. Ngokuhamba kwesikhathi, uzoqaphela ukuthi ukubonga akusheshisi nje kuphela ukufika kwento ofuna, kodwa futhi kushintsha indlela ophila ngayo, ngoba uzoqala ukubona impilo ngethemba futhi ngokuqiniseka kokuthi konke kuzokusebenza ngokuhambisana nawe. Kukhona umehluko omkhulu phakathi kokulinda nokwenza, futhi lo umehluko ubonisa ukuthi impilo yakho iqhubeka noma ihlala iphakathi. Abaningi bakholelwa ukuthi kwanele ukuba nokukholelwa nje, belinde izinto zenzeke, kodwa ukukholelwa kweqiniso kudinga isenzo. Kufana nobuhlalo obuhlanganisa izwe elingabonakali nezwe elingabonakali, kodwa ukuze ulichwephe, kufanele uthathe izinyathelo. Ukulinda ngaphandle kokwenza kufana nokuhlala ngasemgodini womfula, ukholelwa ukuthi umfula uzokuthwala ngakwesinye iceleni, ngaphandle kokungena emanzini noma ukuhlola. Isenzo siyindlela ecacile yokubonisa ukukholelwa kulokho okufunayo. Uma othile ethi uyakholelwa ephusheni lakhe, kodwa angahambisi ngalo, lokho kukholelwa kuwumqondo kuphela. Ngakolunye uhlangothi, ngisho nezinyathelo ezincane eziya ekuhlosweni ziyizibonakaliso ezisebenzayo zokuzethemba kwakho. Cabanga ngomuntu ofuna ingcebo. Uma lo muntu echitha usuku lonke elindela ingcebo engenalutho, kuncane kakhulu okungaba yimphumela. Kodwa uma enqoba ukufunda, afune amathuba, azinike isikhathi namandla kulokhu okusha, ubonisa ukukholelwa ngesenzo. Lolu hlobo lwesenzo luvula indlela, ngoba yonke inyathelo lenza izixhumanisi ezintsha, liqalisa imibono emisha futhi lidala abantu nezimo ezingabe zaba khona uma belalile. Isenzo futhi sinomthelela omkhulu engqondweni. Uma usenza into, ngisho noma ingaphelele, ingqondo iyaqonda ukubaluleka futhi iqondisa amandla ayo ekutholeni izisombululo. Kulomkhuba lapho imibono emisha, izisombululo ezingalindelekile, futhi ngisho nalokho okuthiwa izingozi, okuyizimpendulo ezikulungele ukuphuma ekuhlaleni. Izikhathi eziningi, into ehlukanisa umuntu nemizamo yakhe akuyona ukungabi nakho noma ukungabi namandla, kodwa ukungathathi isinyathelo sokuqala. Kubalulekile ukuqonda ukuthi ukwenza into akusho ukulinda konke kuqediwe noma kuphelele. Ngakolunye uhlangothi, ukwenza into ukukhula ngisho nangezinye izikhathi lapho ungaqiniseki, ngisho nalapho ungenawo wonke impendulo. Labo abalinde izimo eziphelele zokuqala, abaqali. Izinto ezinkulu zenza abantu abaqale ngalokho ababenakho, bakholelwa ukuthi izinto ezizofika ngokuhamba kwesikhathi. UThomas Edison, ngokwesibonelo, akalindelanga izimo eziphelele zokwakha ibhalobhi. Uqale nje, wenza amaphutha amaningi, walungisa indlela yakhe futhi waqhubeka kuze kube sekupheleni. Izenzo zakhe eziqhubekayo zazibonisa ukukholelwa kokuthi uzokwenza ngelinye ilanga. Ukukholelwa okusebenzayo kusivikela futhi isitha esikhulu sokufeza, ubuvila. Lapho silinda nje, siziphatha ngamahloni, njengokuthi akukabi isikhathi esifanele noma lapho nginayo imali engizoyisebenzisa, ngizoqala. Kodwa kuhlala kukhona into engaphelele, futhi ukulinda ukuphelele ukubopha umuntu ekwehlulekeni. Isenzo siphazamisa lo mkhuba, ngoba kukwenza uqale ukwenza into, futhi isenzo lenza amandla, imiphumela nokufunda. Isibonelo esilula ukutshala imbewu. Uma ukholelwa ukuthi izokhula, awulindelanga ukuthi umhlabathi wenze konke wodwa. Ulungisa umhlabathi, unisela, uyivikela ekukhanyeni okukhulu noma kubanda, unakekela ukukhula. Yonke isenzo ibonisa ukukholelwa kokuthi izokuphumelela. Ngaphandle kwalokhu, imbewu engcono kakhulu ayisoze yaba yisihlahla.
Indlela efanayo isebenza namaphupho akho. Zifana ngembewu ezitshalwe ensimini yempilo, kodwa ngaphandle kwesenzo, ngaphandle kokunakekela, futhi ngaphandle kokunyakaza, zizohlala zinjalo, zingabi iqiniso. Futhi kukhona into enamandla, isenzo sithumela isibongo ezingqondweni, noma kuNkulunkulu, ukuthi usukulungele ukwamukela. Kufana nokuthi, ngiyakukholelwa kakhulu engikucelayo, sengathi sengiyikona. Uma usebenza ngokukholelwa kwakho, izwe elingabonakali liqala ukuphendula ngokungafani, amathuba avuleka, nabantu abalungile bevela endleleni. Kulolu hlu lapho into ehlukile kwenzeka. Ngakho-ke, isenzo bubufakazi bokuthi uyakuqonda. Ukukholelwa okulinda nje buthakathaka futhi bungaphazanyiswa yizinkinga, kodwa ukukholelwa okusebenzayo kwenza imizi emikhulu futhi kusekela amaphupho akho kuze kube yilapho emisa. Uma ufuna ukushintsha noma iyiphi ingxenye yempilo yakho, ungalindi isikhathi esifanele, ngoba ngeke lifike. Qala ngalokho okunayo. Thatha isinyathelo sokuqala, ngisho noma sibonakala sincane, ngoba kulo mkhuba lapho impilo iqala ukuhambisana neminqwemo yakho. Ukukholelwa okungasenzi lutho luwumqondo kuphela, kodwa ukukholelwa okusebenzayo yilo amandla ashintsha okungabonakali zibe iqiniso. Ingcebo yangempela ayivelanga ngengozi, kodwa ngokwazisa okuthile okufanele ukufune ngezinto ozikhethayo. Imali, amathuba kanye nengcebo yizinto ezibonisa ukuthi ungubani ngaphakathi. Uma uqonda lokhu, akukho lutho oluvela ngaphandle oluzokwenza ungakwazi ukufinyelela lapho ufuna khona. Manje, uma ufuna ukwandisa umbono wakho futhi ukhuphuke ngesiteji esilandelayo endleleni yokuhlakanipha kwakho, ividiyo elandelayo isiqondisa kulolu hambo. Yonke inyathelo iyithuba lokuba ngcono kunalokhu okhona. Ngiyabonga ngokuba lapha nami futhi ngilindele kuvidiyo elandelayo.